Umngani wami, uvamile ukuthi umuntu uma usuke usunqoba umqondo usuke usumhlulile. Kunento ebuhlungu engivame ukuyibona emabandleni, ngoba ngiwumuntu oyihambe kakhulu lento yamabandla lena. Kodwa-ke mina umqondo wami awukaze unqobeke. Ngaso sonke isikhathi into ngiye ngiyibuke ngiyihlaziye, futhi into ngikwazi ukuyibona isenzeka ukuthi la kunomqondo othile okulelwe phekwawo. Ngiya ngiphatheke kabuhlungu uma ngizwa abefundisi mase benikelisa abantu bethi nikela, ikakhulukazi laba bamatende laba, bethi nikela ukuze izinto zakho zizobuya iphindaphindekile nemali yakho izophindaphindeka. Nangempela abantu bekhipha imali zabo beze bekhiphe ngisho imali zokugcina ngenxa yokuthi bakholelwa ekutheni uma benikela kuzobuya kuphindaphindekile. Lesa scam bafethu sibuhlungu ngoba ngaso sonke isikhathi siyabahlula abantu. Uxakeke ukuthi umuntu udidwa yini kwiskemu esisobala kanje. Bafethu, awukho umlingi empilweni. Ayikho into ephindaphindekayo kodwa ube uyikhipha. Iyodwa kuphela indlela yokuthi into iphindaphindeke, ukuthi uyinezezele kuleyo osuke uvele unayo. Kodwa ukwazi ukulindela ukuthi into izophindaphindeka kodwa wena ubuphisana ngayo. Ngiye ngizwe ngisho abantu bethi hayi, uma udonate uNkulunkulu uzokubusisa kuphindaphindeke. Kudlalwa ngabantu, ayikho into enjalo. Akekho umuntu othi uma edonate abe yisigwili. Ayikho into enjalo. Ukuba isigwili kwenzeka ngendlela eyodwa kuphela. Kwenzeka ngendlela yokuthi ugcine lokho onakho, uthi uma usunakho lokho onakho usukugcinile, uphinde futhi uzame okunye ukunezezele phezu kwalokho onakho. Manje wena uma ucabanga ukuthi ngempela uma usuke ukhipha lokho onakho uphisana ngakho bese ukholelwa ekutheni uzothola izibusiso kuzophindaphindeka, fanele uyibuze na ukuthi uNkulunkulu khona kuthiwa ufuna ukukunika kuphindaphindekile, uzophindaphinda kanjani into zakho uvele nawe uyikhipha uphisana ngazo? Uma uqala nje ukuphisana ngento noma uphisana ngezinto, ungakwenzeli lokho ukuthi ufuna kuphindaphindeke. Kwenze ngoba kusuka othandweni futhi ungalindele lutho, ngoba abantu basazoniqeda belokhe bedlala ngani la, benikhohlisa bethi mawunikela noma mawupha kuzobuya sekuphindaphindekile. Ayikho into enjalo, kusuke kudlalwa ngabantu.